Iimvumi zoMzants'Afrika zibongozwe ukuba zifunde kubomi bomsunguli ongasekhoyo weLadysmith Black Mambazo umfi uJoseph Shabalala. Izithethi zonke bezibalula indlela ebengumzekelo ngayo uBaw'uShabalala. Umongameli Cyril Ramaphosa uchaze umngcwabo wakhe njengomngcwabo okhethekileyo waseburhulumenteni okwizinga lesibini. Kukhunjulwa impilo kaShabalala ngengoma nangomdanso. Amaqembu omculo onhlobonhlobo abesinededelana ekhumbula lo muthi omkhulu owile. uShabalala ushone esibhedlela sasePitoli ngemuva kokuxineka isikhathi eside. Uqophe ngokuhlanganyela nabaculi abaningi abacula umculo onhlobonhlobo okuyinto emenze wahlonishwa umhlaba wonke. Qhubekani niqinise kakhulu kunakuqala nami ngikhona la ngemuva. Inselele esihlangabezana naso eyokuqala nje ukuthi kaza Mambazo azohamba ashonephi. Ngibatshelile ePlayhouse ngathi hayi Mambazo wayendawo. Umshengu into asifundise yona ukuthi singacula nanoma imuphi umculi nanoma iluphi uhlobo lomculo silihlanganise nesicathamia noma nembube. Uhulumeni uthi uneyinhlelo zokuqinisa ukwesekelwa komculo wesintu. Siyakholwa ukuthi amambazo azoqhubeka la uBaw'uShabalala egcine khona akwazi ukuthatha igalelo lakhe alise phambili. Umongameli Cyril Ramaphosa kulindelwe ukuthi ahambele inkonzo yomngcwabo kaMnumzane uShabalala. Inkonzo yomngcwabo kaBaw'uShabalala izobe kulomgqibelo khona lapha eLadysmith Indoor Sports Center eHholo, kanti uzobekwa endlini yakhe yokugcina emathuneni aseStedville. Eindabeni zeSABC nginguvusi Khumalo eMnambithi.